Yini umfobe engakufaka lapha kwi-Showmax? Kwi-Showmax engakubalula nje lapho mfuthu bengiyi-protection. Kodwa noma kuthiwa ngase ngibuyele kwi-protection ngifakwe ngoba laba abazi ngale case engangenabo akho ngisho yedwa wafakwayo. So they build that benze enye i-case bafuna abantu babo basikhulumele njengamadlozi. Out of 10 ungamnika ngakho uCaptain uMabundu ukuthi nje into contributor yini enhleko ungathi wasiza ngayo kule case? Ngamnikeza u1. Ngamnikeza u1 ngoba phela uyazi ngachaza kufanele ngibe nelizini ukuthi why ngamnikeza u1. Yeah. Ngathi ungagcina u1. Yabona mfowethu kunokunye kwasalayo nje babukeli engakujampayo. Ngoba phela kunengi babukeli. Yabona ke ake siqale lapha ebhanyeni. Ibhamu siyafuneka sithinte. Ngoba ebhanyeni ine video ke ibhamu zine video yazo nje ikhona nayo ino Rosemary nami ne undercover. Yabo ngoba ngempela kahle bangichaphazile kakhulu badlale ngami nempilo yakho nje uyibeke ngibeke yabona ngoba ungibona ngikhuluma nje angisenendaba mina noma ngafa nginendaba ngoba vele ngibulawe ngiphila mina kunini ngivikana nenkabi mfowethu kunini ngivikana nenkabi